The more we acclimatize to situations of other races, is the more we become imbeciles. It is the more we move away from what is important to us and what we stand for. We move away from IKS, which is ulwazi lwendabuko that was important to us. Finding a married woman refusing to lactate. Finding a mother, whether you're married or unmarried, refusing to lactate. Why? The reason could be, this is my country. It is a free country. This is my body. I can do whatever I like. When you breastfeed, your child will have 0 poor health issues. The child will have excellent cognitive skills, good eyesight, no ear infection, nothing at all. Because as you breastfeed, you also put a little bit of milk, of breast milk, into the ear, into the eyes, so that your child azoba umqemane in all aspects of his or her life. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngoSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa untombazi, obhalwe ngu-A.H. Dladla. Sizokwenza inkomba, umbuzo mude, uphawu lokuhlaziya, olubizwa ngokuthiwa isizinda. Isizinda sithinta okuthathu, okuyindawo, okuyisikhathi, okuyisimo senhlalo. Uma sikhuluma ngendawo, sikhuluma ngendawo yasemakhaya kulombhalo wobuciko. Uma sikhuluma ngendawo, sifaka phakathi noma sithinte izakhiwo ezazikhona ngaleso sikhathi. Kwakuyizigodlo zamakhosi abusayo. Bekunesigodlo sakwaDlovunga, sakwaBulawayo, kunesigodlo saSoyengweni. Indawo ifaka phakathi izinto eziyimvelo, njengezintaba, imifula, amahlathi. Sinentaba yakwaMbozi, sinesikhala sakwaMayiwane ngasemahlabathini. Kunezinkundla noma indawo lapho zazibambana khona ngezihluthu. Mhlawumbe ube yimpi yakwaDlovunga, impi yaSoyengweni, impi yakwaDlovunga, impi yakwaBulawayo. Sinenkundla eseGqokli. Ingxenye yesibili, isikhathi sasemandulo. Le ndaba ingumlando, lapha kubusa inkosi uDingiswayo namanye amakhosi ayengaphansi kwayo. Okwesithathu, isimo senhlalo. Lapha sisuke sikhuluma ngobudlelwano obukhona phakathi kwabadlali nokwenzekayo ezimpilweni zabo. Singaphinde futhi sikhulume ngobudlelwano phakathi kwabadlali bebodwa ukuthi baphethene kanjani. Uma ubudlelwano bubuhle phakathi komdlali nokwenzekayo empilweni yakhe, sithi isimo sihle. Uma ngabe kungahambi kahle, sithi isimo asisihle. Siye sithi sihle uma abadlali bebona ngasolinye, sithi asisihle uma bengaboni ngasolinye. Esigodlweni sakwaDlovunga ikwaNdwandwe, sibona indlovukazi uNtombazi ikhathazwa zivunguvungu ezikhonondayo, zimpisi eziklewulayo, okhovana abakhuzayo. Kuyacaca ukuthi izilwane lezi zilambele igazi lomuntu. Ngokuvumelana noZwide, indlovukazi uNtombazi iqoma ukuthi kubulawe uMatiwane. NgokukaZwide, uNtombazi ongunina nguyena mhlahli wendlela. Yingakho nje alalela konke amtshela kona. uNtombazi umtshela ukuthi
ufuna ukuba yena aqhwakele esicongweni, abe yinkosi enkulu, abuse esikhundleni sokuthi kubuse inkosi udingiswayo. Ngakho-ke kufanele idediswe le nkosi. Izodediswa kanjani? Ngokuba kuthunyelwe inkosazana yakwaNdwandwe, untombazana, ithunyelwe ihamba nengane kaMalusi uNombuso, iye kwaMthethwa. Iyothi ingafika khona iziqomise inkosi udingiswayo ngetulo lokuyicuya. Izocuya izinwele zakhe, ubudoda bakhe, imvunulo yakhe kanye nensila yakhe imbala. Inkosi udingiswayo ayizukwexwaya. Ngani? Ngoba le ngane yakwaNdwandwe, untombazana, iyobe ihamba nengane kadadewabo wenkosi owendele kuMalusi, ogama lakhe lunguNomantuli. Ngemuva kokuhlela kahle izinto, iNdlovukazi uNtombazi nendodana yayo okuyinkosi uZwide babiza inkosazana uNtombazana, bayamtshela ngecebo labo. Ntombazana ukhathazekile ngoba uyamazi unina ukuthi unomkhuba omubi wokuthakatha. Unina amqinise idolo, amtshela ukuba inkosi udingiswayo ayizukubulawa, ayizukusocongwa. Yakhohliseka untombazana ngoba ucabanga ukuthi unina kanye nomfowabo uZwide bafuna ukuba inkosi udingiswayo ikhonze uZwide, imkhothamele, kanti ayazi ukuthi akuzukuba kanjalo. Indlovukazi uNtombazi iyaqhubeka ngemikhuba yayo. Imema uMalusi ukuba eze ejadweni ukuze babuse bakhombe ngophakathi. Nangempela afike uMalusi, kanti leli jadu yijadu mbumbulu. Ngalelo langa uMalusi wabulawa, wakhishwa ulimi nenhliziyo ezwa. Izinceku zakhe zabhokodwa ngomkhonto zafa ujuqu. uMalusi ubulawa nje yingoba engathandisisanga ngenkathi inkosi uZwide ithi inkosi udingiswayo iyinjakazi. NgokukaZwide, inkosi udingiswayo iyinjakazi ngoba ibukela inkosi uShaka ihlasela ezinye izizwe, kanti yathi ayisafuni kuchitheke igazi. Inkosi uShaka yabhuqa abaselangeni, yabhuqa amachunu, yabhuqa amaqwabe kanye namangadi. Nkathi kubulawa wonke umuntu, induna kaMalusi yaphulukundlela, yabaleka, yaqonda kwaMthethwa. Untombazana akalujabuleli unya nesihluku sikanina. Utshela unina nomfowabo ukuthi ufisa sengathi ngabe wazalwa kwaMthethwa lapho kunoxolo nokuthula khona. Untombazana uyakhala ngenxa yokuzwa ubuhlungu ngemuva kokubulawa kukaMalusi. Unina uyamthethisa ngoba ukubathela ngenyembezi kuchaza ukuthi ubabizela amabhadi. Kumkhakhambisa kwabo kwenza ukuba abafungele, abatshele ukuthi uyeza udingiswayo uzobakhombisa. Bayahlela ontombazi ukuthi bazoyithumba inkosi enkulu udingiswayo. Inkosi udingiswayo isithunjiwe, kwenziwe ijadu elikhulukazi. Inkosi udingiswayo nenkosi uZwide baxoxe bafakane imilomo. Iyathatheka inkosi uZwide, ithathwa yinkulumo yenkosi udingiswayo, inkulumo enoxolo, uthando nobubele
inakho konke, inomusa, ibonisa uZwide impilo angayijwayele, impilo enothando phakathi. uZwide useyangabaza manje, uya kunina nje useyangabaza ukuthi okwangempela kufanele yini inkosi ibulawe. NgokukaNtombazi, uZwide usefana nontombazana. Inkosi uDingiswayo izobulawa. Ngempela yagoduswa, yasocongwa, yabulawa. Yehluleka untombazana ukwamukela isimo sokuthi inkosi isikhotheme. Naye ugcina ngokuthatha impilo yakhe, uyazibulala. Ibambene ngezihluthu, impi yakwaNdwandwe neyakwabulawayo. Yehlulwa impi yakwaNdwandwe. Nangu uZwide esephuthuma unina eyomtshela ukuba umlandile ngoba bahluliwe empini. Wala uyaphetha uNtombazi, uthi uyofa lapho kwafela khona umyeni wakhe. Ubathe uyancenga uZwide lutho, abaleka uZwide asale uNtombazi. Kanti inkosi uShaka isezithendeni zikaZwide. Yafika qathatha, yathatha uNtombazi yamfaka elawini lakhe lezimpisi. uNtombazi waququdwa zimpisi zakhe. Indawo yesibili, esigodlweni sakwabulawayo. Lapha yindawo yeLembe. Alingani bami nani bafundi, ningakhohlwa le ndaba ingumlando. Inkosi uShaka ithatha ubukhosi ibuphuca uSigujana owayebekwe esikhundleni ngumudli ongubaba omncane wenkosi uShaka. Khumbula kwami, umudli ujeziswe ngemuva nje kwesikhashana inkosi uSigujana isikhotheme. Ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi kungenzeka ukuthi lesi sigameko lapho umudli ebulawa khona senzeke esiklebheni, esigodlweni senkosi engubaba ozala inkosi uShaka usenza ngakhona. Kodwa ngoba umbhali akashongo, yingakho la singeke sikhulume ngesigodlo sasesiklebheni, sizokhuluma ngesigodlo sakwabulawayo. Umbhali ekhasini lama-25 uthi kwaZulu, akasho ukuthi kwaZulu esigodlweni senkosi uShaka kwabulawayo noma kwaZulu esigodlweni senkosi esikhotheme usenza ngakhona esiklebheni. Ngakho-ke sithatha ukuthi la yikwabulawayo. Asiqhubekeni-ke. Sibona inkosi uShaka biza ubaba wayo omncane umudli ukuba izomqulisa icala. Ngokuqala, inkosi uShaka yethiwa leli gama elithi unguShaka ingenxa kaMudli. Ngemuva kokukhulelwa kukanina uNandi eseyintombazana, uMudli uyena owathi iguliswa yibhungezi elibizwa ngokuthiwa yiShaka. Yingakho nje isisu sakhe sivuvukala. Okwesibili, uMudli ubeqhakambisa ukungamthandi uNandi. uNandi walotsholwa, wasuka ekhaya elangeni wazohlala esiklebheni njengendlovukazi. Kodwa akahlalanga isikhathi eside ngoba waxoshwa, exoshiswa nguye uMudli. Gcine sebethola indawo yokukhosela kwaMthethwa ngaphansi kwenkosi uDingiswayo. Okwesithathu, inkosi uSenzangakhona yaxoxa nenkosi uDingiswayo, bavumelana ukuthi inkosana uShaka yiyona eyindlalifa, yiyona umnikazi wombuso wakwaZulu. Kodwa-ke uMudli wagxisha uSenzangakhona umoya wezikhova, wathi makubekwe uSigujana. Ngaphambi kokuba ubaba wenkosi uShaka uMudli abulawe, wabeka amazwi anobuhlakani okuba angabulawa ngesagila noma ngewisa,
ngoba yena unegazi lasebukhosini. Ngakho-ke uma kungenzeka abulawe ngewisa, lokho kuzothunaza ubukhosi bukaZulu ngoba kuletha ihlazo. Amanye amazwi anobuhlakani akhulunywa umuhle yilawa okugqugquzela isizwe ukuba siphathe kahle inkosi uShaka ngoba inkosi sibili, inkosi enkulu ezonqoba zonke izizwe. Inkosi uShaka imbala ngemuva kokubona isibindi nobuhlakani bukayise yagcina isithathekile, yabona okwangempela ukuthi uyise ubeyindoda, ubeliqhawe, wabulawa umuhli, wafa ujuqu. Esigodlweni sakwaBulawayo kufika uMdlaka. Sibona inkosi uShaka ikhathazekile ngesenzo senkosi yamaNdwandwe uZwide sokubulala inkosi yamaNgwane uMatiwane. Inkosi uShaka iyasola ukuthi inkosi enkulu uDingiswayo angeke ivume ukuba kubhujiswe inkosi uZwide njengoba nakuMatiwane phambilini yayingavumanga ukuba abhujiswe. Kodwa-ke inkosi uShaka izimisele ukulalela imiyalelo yenkosi enkulu, inkosi uDingiswayo. UNoluju uthutha izindaba, uyena owenza ubukhosi bakwaNdwandwe buthi ukuntengantenga. Utshela inkosi uShaka konke okwenzeka kwaNdwandwe. Utshela inkosi uShaka ukuthi inkosi uDingiswayo izocuywa ukuze itheneke amandla, idungeke nekhanda. Uyitshela ukuthi izocuywa nguntombazana oyinkosazana yakwaNdwandwe. Uyobe ehamba noNombuso ozalwa nguMalusi. Yena-ke ulapha nje ukuzotshela inkosi uShaka ukuthi untombazana uhambele kwaMthethwa ukuze inkosi uShaka ingexwayi. Inkosi uShaka iqeqesha ivivise amabutho ayo, yelekelelwa zinduna zayo uMdlaka noMgobhozi. Sekufika isithunywa sivela kwaMthethwa siphethe umbiko othi inkosi uDingiswayo ifuna ukuba inkosi uShaka izilungiselele ukuhlasela inkosi uZwide ngoba isoconge uMalusi. Inkosi uShaka isivakashelwa yisithunywa sesibili. Lesi sithunywa sivela kwaKhumalo, sithunywa inkosi uDonda wakwaKhumalo. Sizobika umbiko omayelana nokukhothama kwenkosi uDingiswayo ibulawa nguNtombazi. Inkosi uShaka yafunga yagomela ukuthi izomenzakalisa uNtombazi kanye noZwide. Inkosi uZwide ichuphe uchuku, ithumela uNoluju ukuba akaye kwaBulawayo ayokhumbuza inkosi uShaka ngesethembiso esenziwa nguyise uSenzangakhona ongasekho, esimayelana nokuthi njengoba inkosi uPhungashe wakwaButhelezi iluhlupho ngalolu hlobo, uma nje inkosi uZwide ingalekelela ekumnqobeni, uZwide uyoklonyeliswa ngezintombi ezintathu ezivela esigodlweni, kusho ukuthi uyonikezwa amakhosazana. uZwide-ke usehambela leso sikweletu, uthi indodana kufanele iqhube izifiso zikayise. Yilokho-ke okumxabanisa nenkosi uShaka. uNoluju utshela inkosi uShaka ukuthi
kungani ahlinzeka abakwandwandwe ezibini. Uthi kwafika kuye okhokho bakhe ey'phusheni bamtshela izinto ezimbili. Okokuqala, bamtshela ukuthi abantu noma isizwe sakwandwandwe asibusisekile ngenxa yokuthi indlovukazi uNtombazi iyathakatha. Okwesibili, bamtshela ukuthi inkosi uShaka nguyona nkosi enkulu eyobusa iphathe onke amanye amakhosi akhona. Lokho kwenza ukuba uNolutshu abone ukuthi ikusasa lakhe likwaZulu. Inkosi uShaka incokola noNdlunkulu wayo uNomaganu. uNomaganu uyashikila, kumnandi kunjeya. Ekuncokoleni kwabo sekuvela izifiso zabo. Bobabili bayafisa ukuba nengane yomfana, kodwa inkosi uShaka ayifuni okwangempela. Ngakho-ke uNomaganu useyasho ukuthi kungakuhle abe nevukana nje eliyoba isidlakela libe qatha njengaye inkosi uShaka. Inkosi uShaka iyamthulisa ngoba lolu daba kuyona libucayi kakhulu. uNolutshu uvakashela kwaZulu, kuxoxwa ngokudlondlobala kukaZulu. La inkosi uShaka ifuna ukuyohlasela ibulale uNtombazi. Ngakho-ke kukhulunywa ngezizwe ezithela ngaphansi kwenkosi uShaka, njengenkosi uPhakathwayo wakwaQwabe, uMzilikazi wakwaKhumalo, oDlamini abangomakhelwane bakwaNdwandwe, kodwa abalethela inkosi izindaba. Kuyacaca ukuthi uZulu uyanda. Usabakhumbula yini mfundi abaselangeni? AmaXhunu, amaQungebe namaNgadi. Ukuthi nabo bonke labo engiqeda ukubabala bebethela ngaphansi kwenkosi uShaka ngemuva kokuba bahlaselwe. Saxoxelwa ubani ngabo? Saxoxelwa uZwide ekhuluma noMalusi ethi inkosi uDingiswayo iyinjakazi ngoba ayimkhuzi lowo oyindodana yayo oyinkosi uShaka. uNolutshu uxoxela unkosi uShaka ngokuma kwempi yamaNdwandwe. Uthi iyophathwa uSoshangane wakwaZikode kanye noZwangendaba wakwaMncwango noNxaba wakwaMsane. Balingani bami nani bafundi, ngokubona kwami esesikushilo la kuningi kakhulu. Ngakho-ke ake sibeke okunye sikubeke ethala sithi sokwenza ngelinye ilanga. Yini yona lena esiyibeka ethala? Sibeka isigodlo sasoyengweni. Asikayithinti njalo intaba yakwaMbuzi. Asikakhulumi njalo ngokwenzeka enkundleni yaseGqokli. Ngakho-ke uma sikhuluma ngendawo yalombhalo wobuciko, sikhuluma ngezinto eziningi kakhulu. Umfundi la uyobhala ajuluke.